mfethu yini lento eniyenza lapha e-police station? Yini nje ukuthi kubeke namacala Okay. Ishisa umoya msana. Kwenzakaleni ndodana yakho? lento ihlezi ikhuluma angazi amaphoyisa ukuthi asuka sisanganiswa yini engafuni ukuya lapha. Umfana wami ngimthuma kahle. Uthatha izinto ngena kule lahlathi. Yini ndaba ningenzi into ezoprotecta lela ukuthi ungangena abantu lapha msana. Libe ku-public kanje yani ihlathi. Ukhona amaphoyisa yena nikhona amadoda kade nasebenza. Ngiyabazi ubuhlungu obuzwayo ngamathumba akho nginganyaka. Ngicela wehlise umoya. Ngicela ngithembe. Ngiphoyise kudala kade ngoqala umsebenzi. Ngicala lakho liqondene namqoma manje. Ngiyakele sidabule, ngiyathembisa. Ngizoqoqa lonke ulwazi, yonke information, mangibuyela kuwena, ngizobuyela nento ezokuthokozisa. Ngicela ukuthi ngithembe. Akuhle lokuvela ukuthi sikhona amadoda. Ngenze nje amadoda. Ngicela wehlise umoya. Azizameni ngithola indodana. Themba mina. Themba mina ndodana.